manje wasidonsa ngeindlebe wathi mase roundini onembeza bethu sibobashiye emakhaya. Bathweni umfethu emhlabeni useyabhoreka makuphela usuka igazi lomuntu mengalichithanga. Sihlobo sami la ngaphakathi sihlukene ngokwenza nangemcabango. Kukhona abakwazi ukukhamba nempilo bengekho kuyona. Ningathuki manje sibona izindiza ndawonye lezinyoni ezifanayo. Nasendulo bekusibeka isinko etafuleni ukunibona nizilile. Nenhlupheke nesandla mabanda amathuna. La ngaphandle kunemizi emihle nifisayo. Eminye yawo yakhiwe ngemphefumulo yabantu abangasekho isidongazayo. Khona kwakuphoqa ukuba bakhale ukuze abanye baphumelele. Ngoba leyanondla igazi bantu abami. Bathi impumelelo ubumnyama iyathandeka mayikhazimula. Ajabule omunye amamatheke mabemncoma. Athi mayifisa ukubonga ahluleke ukuphimisa ngingakhulumeki. Akhumbule ukuthi wathwala ngesimungulu. Bathi omunye mina Nkosi enkantolo ngilale nalo liphili idlozi. Ebusweni bakho besula umjulu kwamabele salukwazi Nkosi. Kuke kwathuleka la kwampilo emini. Ngenkathi ijele lisixoxela kabanzi ngesiboshwa. Lithi ijele okokuqala abanye benu bangizondisa ngamathuna. Lithi khona kufanele ngabe basemathuneni kodwa ngomusa nangothando ngisabagcinile. Kunokuba ningibonge nangisamazamisa. Ukubaleka kwamani igqisa iqakala ingakho ngize ngithukuthele ngigcine nabangenacala. Lithi la ngaphakathi mina kuke kwaphakama omunye phakama ngomunye wafela kumina. Zangizonda izihlobo zikamufi. Zathi ukuba kangenanga kumina ufile ngabe usaphila. Phome nabunjwa ngenhlabathi ngihluke ngani nginamathuna. Ngakho ushintshile umbali ithune. Bathi omunye umntwana abantu